Thando, bengukholwa ukuthi ukhona. Bengukholwa ukuthi ukhona futhi uyaphila. Kodwa wadlala ngami ngikwethembile wangijikela. Ngangikubona emehlweni akhe njalo uma evuka ekuseni engibheka. Ibihlala ikhona manje lenhlansi yakho nasekukhulumeni kwakhe. Bengikubona ukuthi ukhona noma elele ehluleka na ukuzenzisa. Ububonakala nangezenzo zakho engakwazi ukukufihla, wathi uma ngibona tatazela amoyizela. And then khuluma nami, kwase kwenzakalani kumuntu wami? Kungani ungasekho kuyena engasangithandi kodwa nosasele kimi mina ngisamthanda? Kungani engasangibheki njengaphambilini? Kwenziwa yini yena engasekho eduze kwami? Ngoba wena usekhona kimi, uphumeleni pho wena kuyena? Ifunani inzondo lapho kukhona khona wena? Kungani wena ukhethene uma wazi ukuthi angeke uhlale kuyena isikhathi eside kodwa kimi kubukeka usazohlala? Kungani uphula inhliziyo yami ngikwethemba, ngoba ngangikuzwa nasephinjeni lakhe njalo mehleka. Wawuzwakala nangaphakathi kuye njalo mese ngibambe ngiqabula. Wawukhona phakathi kwethu ekuseni, emini, ntambama, silala sivuka. Wawuzwakala nasolimini lakho mekhuluma, wawukhona noma engithembisa nami ngimthemba. Kwakunekusasa phakathi kwethu kusekhona wena kuthina. Noma engibiza ngethemba lakhe, wawubonakala uchichima ebusweni bakhe, ezilathini zakhe. Kodwa khona kunjalo wakwazi ukungijikelwa, iphula inhliziyo yami. Kahle kahle konakelephi? Kungani ngizwisa ubuhlungu? Uhlulekile ukungijabulisa njengamanje, nami ngifuna ukuphila ngaphandle kwakho. Ngicela uphume kimi ngoba unjalo nje wena uyatetema uma usumthandile umuntu. Kwamina ungenza ngizizwe ngibuthakathaka. Umvumela kanjani omunye umuntu adlale ngekhaya lakhe, inhliziyo yami, esebenzisa igama lakho? Wena uyayithola indlela yokuzehlisa uxolise noma kungafanele ukuze uthole indawo yokuhlala kumuntu osuke usumkhethile. Pho kungani uhluleka ukuvikela inhliziyo yami okuyikhaya lakho? Ngiyazi ukuthi uyikho konke empilweni yomuntu, ubumnyama ukukhanya. Ngangikuzwa awukhona ezikhathini zethu zenjabulo sisajabule. Namanje njengoba ngisezihlungweni sesekhona, ngizibuza ukuthi usafunani kimi ngoba awusekho kuyena, akasangithandi. Okubuhlungu asizikhetheli ukuthi sithande bani nokuthi sithandwe obani. Esibathandayo abasithandi, wena usikhethela usithume nenhliziyo ukuthi asithande bani. Emveni kwalokho wena uphinde futhi usijikele, uhluleke uzivikele. Uyakhohlwa ukuthi inhliziyo iyashesha ukuthemba, injalo iyashesha futhi nokuphuka isuka. Kwisizathu sokuthi ngihlale ngikhala ngizibuza ukuthi kahle kahle kwenzakaleni. Njengamanje ngizama ukuphila ngaphandle kwakho, nakhona kwenzeki. Kanjani okungcono ngimane ngithulisele inhliziyo yami okuyikhaya lakho, ngife kube kanye ukuze nawe uzofela ngaphakathi kimi. Kwenzakaleni kumuntu wami? Ngoba bengikubona noma emoyizela, ngikubona emehlweni akhe uma ngibheka, ngikuzwa uma ngithinta, uzwakala uma ethi uyangithanda. And then kwase kwenzakalani kuwe? Ukwazi insele enkandla mahlathi amnyama.